lapho afinyela khona lo mbukiso lo ndingelelayo ummeli umfana kaShezi oyibiza ngomgidelo lapha emculweni ngiphethe inkabe yami la eceleni uTrex Mfowazitha okuyena ongithintela intamo umfowethu nje siphilisana naye
ngithi bafowethu anginazise-ke uMgidelo uwenzile isingile umfana nje usafika emculweni unenzela isingile ethi icala lomvelo. Ngakho-ke ngithe abantu akubashuthele beke bebone ukuthi uMgidelo kahle ubani uMgidelo. Masikhuluma uMgidelo sikhuluma ngomfana. So lo khuluma manje uyena uMgidelo ukuthi umfana ngapha enkandla Mahlathe Amnyama eTuwane. Ngithembisa khona ngoba sengifikile emculweni usefikile umfana impela manje sazokhala isikhathi eside ngizolilala. Abantu abalindele ukhona umsebenzi uMgidelo akanenzela wona oyi-album ngoba kade eyivezile. Umfana usebenza kakhulu laphana e-studio esikhulu ekuthiwa i-JMP siphethe uMfokandlovu lapha uthini phansi bekwele Diamond. Ngisaqala kakhulu ngiyazi ukuthi udumo Diamond elenza njani. Ngithanda nje ukubonga bafowethu i-support eninginike yona isingile yami ngoba ebesike yaphuma vele. Uthe manje ngishuthele i-video promo ukuthi ningibone imazi uMgidelo. Bonge kakhulu ngisho lakho mfowethu ngangifakazela wayekhona mhlanxoxa bafana ngey'khweli yibo ngengenamona liphakele nezitha zamacatha zashaya esentwana. Hayi lezo mngane wami yipho umlungisi phakama phansi le ntoshana umajazi amnyama bathe amsindana unethile umfana. Khula ntwana nami ngiyakuzwa mina nje ntombi simzungeza nogcizo mfana ngenkani.